Imbangela enkulu yendlwabe ejele. Imbangela enkulu yendlwabu ejele. Ngo-2012 October ngisejele laseNcome eMedium, ngisahlala esection B, cell number 7. Leyo ndlu kwakungeyama Nazaretha. Ngangihlala nomalume kaTshatha lapho okwakuthiwa umfohlozi wangapha kwaNongoma esiphambanweni. Kusho ukuthi indlu yase number 8 yase section B eNcome Medium incane, ihlala iziboshwa eziwu8. Lapha number 8 kwakunensizwa yakwaNyawo ophongolo eyayinalento eyayidlalisa kakhulu eyake yadlisa kakhulu ejele laseNcome efana ne-iPad noma efana ne-tablet. Lento iyi-screen nje esivalekayo njenge-laptop kodwa yona incane, ayinazo izinto eziningi ngoba leyana nje engikhuluma ngayo uyayifaka i-USB kuphela bese kudlala i-movie or lokho okwakusuke ku-USB. Angisazi ukuthi yini igama laleyanto kodwa isa-screen nje sincane. Ngo-2012 zazintathu ejele laseNcome lezi green. Abanikazi bazo baba bomvu yimali ngoba ayeqashisa lama screen. Kwakuba u50 uma uyibolekisa izolala endlini yakho, kanti uma uyibolekela ukuthi ivaleleke endlini yenu ngo-11 uma sekuvalwa ijele bese uyibuyisela kumnikazi wayo uma sekuvulelwa ukuyophakwa ngo4, wawukhokha u20. Ejele ke into ebukwayo nje ekwazi ukufaka i-USB ngeke uyifice idlala enye into ngaphandle kocansi. I-USB yomuntu oboshiwe efakwa kuyinto ezobukwa, ayifake enye into ngaphandle kwama-video cansi, mhlambe bese kuba umusic video embalwa nje, kodwa khona into esuke inkulu kakhulu ucansi. Kusho ukuthi ngesikhathi sibuka lesi screen ngelinye ilanga sivaleleke number 8, mina nenye insizwa engangihlala naye number 7 sifuna ukuzobuka wona lama video ocansi. Safika lapha number 8 kukhona esinye isiboshwa sangakubo kaNyawo ophongolo. Lesi siboshwa sasihlala number 2 kodwa naso sazovaleleka enumber 8 kumkhaya waso uNyawo, kanti kukhona lesi screen ngalelo langa. Kuthe uma sesibuka ama-video ocansi sabuka nalesi siboshwa, sathi uma sibona abelungu benza yonke lemkhuba yokusakhana lo kuthiwa yi-sucking, ayisakhuza ibhadi sathwala izandla ekhanda lesi siboshwa. Sabuza ukuthi kanti ucansi selwenziwa kanjani manje uma abantu sebenza kanje. Lesiboshwa sasikhathi siboshwe ngo-2006, saseneminyaka engu-27 ubudala ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi indlela owayemangala ngayo lo yamfana wayeqala ngqa ukubona leyanto, nangaphandle wayengazange ayibone njengoba sibuka nje ivideo. Yena wayelokhu ebabaza ebuka ebuye ekhulume nathi esibuza ukuthi kanti isex siyenziwa kanjani manje. Ayi imhleke enye igenge sasiboshwe nayo ithi kanti yena wazi ukuthi isex yenziwa kanjani. Ayisathi uma simbuza ukuthi uyayiqala yini lento, wathi yena akazange ayibone nje into efana nale selokhu azalwa, wathi lento yokumuncana uyiqala la kulesi screen. Ayiwamangala lo yamfana saze sahleka endlini. Sathi simuzwa ngesikade samuzwe sethi kanti umuntu kusho ukuthi uhlekwa izintombi zakhe nje ngaphandle uma kusemnyama kanje. Kodwa ke la wafike wasiqhumisa khona emakhanda ngohleko, yilapha abuza khona ukuthi uzokwazi yini ukuyikhava lento uma esephuma ngaphandle ngoba ngokubukeka kwezinto ubonakala esele kakhulu phela manje. Indlela owayesethanda ngayo ukubuka ama-video ocansi lo yamfo wayeseyilandela kuzo zonke izindlu leyanto eyayibukwa lesi screen, kodwa wayeyilandela uma kusavuliwe ekseni, kuthi uma kuvalwa ngo-11 yena wayenza sure ukuthi
uvaleleke endlini eqashe iscreen. Kwathi nje ey'nsukwini lo mfana wavele waphuma. Vele wayengadonsi kakhulu ngoba wayeshaywe ngoswazi oluncane nje kuluka 12 years. Kwakuthi njalo uma ziqeda ukubuka lamavidiyo insizwa, uma sekuvuliwe zaziphuma ziye endlini zazo kuyokhala ishawa. Kuthe sengise section C sengihlala enumber 1. Lesi screen sasibolekwa njalo enumber 1 sisibukele eduze kombhede wenye insizwa yakwaNkosi okwakuthiwa uScarface yaseMondlo. Yena-ke uScarface wayengahluphi. Wayezenza umuntu ongathi akathandi uma kukhona lesi screen lapha endlini. Wayevele ememeze kakhulu njengenjwayelo ethi senifuna ukubhebha abafana-ke manje uma seniletha lama TV amancane la eduze kwami. Sukani nalento la ngoba angazi aniyibeki ngani embhedeni yenu. Isizathu sasenza ukuthi siyibeke eduze kombhede kaScarface leyanto ukuthi kwakunekhosomba elihle lapha nephoyisa elalingaqhamuka lizocotha. Kwakungelula ukuthi libone ukuthi sibuka ini lapha ngoba akuvumelekile ejele ukuthi nibuka amavidiyo ocansi. Kwakuthi uma sesibuka bese simsitha ngamabomu uScarface ngoba simuzwe sengathi akayithandi lento ebukwayo. Wawumuzwa esebhavumula esholo phezulu ethi manje yinodwa enazumabhebhana anisasibukisi thina. Esho njalo ebe egudluza wonke umuntu ohlezi phezu kombhede wakhe, emgudluza ngenyawo kuyothi kungakapheli ngisho ividiyo eyodwa niyombona uScarface eseyoshona etoilet esewubambe ngesandla. Uma elunguzwa ebonakala esehlinile equma lapha ngaphakathi eshawa eseshaya indlwabu ebukhoma. Vele-ke yayingafihli inkuzumalanga leya, yayilibamba nje ilishove ize itsheke bukhoma. Ukubukela amavidiyo ocansi ejele ngezinye zezinto ezenyusa imizwa ejele kugcine sekunyuka nezinga lendlwabe. Iyaphela le ndaba.